Ngibingelele ngiphinde futhi nginamukelela kuNqambothi Media TV 18 ngane zakwethu ngicela ukuthi uyavelela ikhasi ngicela wenze ukufanele ucofa subscribe ulike bese uphindule usukuphawula lapha ku comment section. Umculo kaMaskandi umenzi umfoka Mabizela ukhala isililo ngabahlali bomcimbi iMother of All nokumcimbi okuwina kuwona iQuantum futhi okumcimbi ohlele womunye wabasakazi bokhozi okuwuZim Dolabiyelo. Umculo kaMaskandi ke ukhala ngokuthi ukhona uphondo lapha kuma vote njengoba namanje ehleli lapha ku number 2 uma kuvotela iQuantum. Kanti ke ngale nje ukukhuluma kakhulu ake nguphe nansi inkulumo kaMenzi ekhala ngabahlali bomcimbi iMother of All Maskandi Festival. Ngavota kangakanani abantu abathi bavotela uMenzi? Hayi mfowethu ngingabeka imali ngeke awine lapho uMenzi. Khohlwa. Khohlwa mfowethu ngeke awine. Kungeyona iLadies House. Mina ngiyisukeli mfowethu akusiyo mfowethu. Akuyona. Akuyona mfowethu. Ayakuyona mfowethu. Akuyona mfowethu ngiyaphika lapho. Cha akuyona mfowethu. Kodwa ngisho bengavota kangakanani abantu bavotela uMenzi. Ngeke adabule lapho. Ngisho usuthanda Mgibe ngeke impela futhi ngeke idabule. Khohlwa. Hayi kodwa mfowethu into eright ukuphuma kulezi zinto zama competition ngoba vele njengamanje la bungayikhetheli ukuthi ufuna ukungena noma cha. Ubungena ngokuthanda kwabantu. Sekuyothi namhla bethi bayathanda ngikuveze ukuthi yenzani kunabantu abakhala ngokuthi hayi bafowethu ayakudle ngisho ukudla asazi manje yini yabona lapha nama ngiyazi into engizoyikhuluma ngiyimina nje Mgibe ngivotile ngempela ngemali ebiphuma kimi hayi kodwa manje sengiyoze ngigcine ngiyisola nami nje kanjani manje ngisola kanjani abantu bevotela mina so ukuze ngiphume kule nkinga ngicela ukuthi hayi ngonyaka ozayo nakuloko nje abenza abantu ukudelisa inhliziyo zabo ukuthi sesidelisa inhliziyo impela ukuthi asikholo ukuthi akawinanga abaqhubeke bevotela uMenzi